Uma ngithandaza la ekuseni, uNkulunkulu uMoya Ongcwele uthi njengoba lapha emthonjeni angifuni into eningi, batshele ukuthi iy'thombo seyivuthiwe. Kodwa beziningi, kodwa ngabona kuyintombazane, kuyi-teenager, kuqhamela iy'thombo. Wathi kuya lapha, pray for teenagers. That is me speaking to God before I came here. uNkulunkulu sekwenzani? What you are praying for? Because you're not just there uyolala lapha niyobukela emsonjeni, sekwenzani? Bathi lapha yabatshethe imithombo isiqhumile. Uma imithombo iqhuma, uma utshala isemakhaya, uma utshala ubhontshisi uyabona uma sekuhlaza sekuvulile. Ubone usuqala usuzovuna. Esikhathi ekuqhuma uthe be careful, uthe pray for teenagers because esikhathi esethe aqhuma there is someone ochelela. Okuchela ukushisa. Hayi, akuba ngiqala phansi. Let's go back to the ama services nezinkonzo siba nazo zama teenagers. And focus on them because our teenagers are the biggest church future of this ministry. Esiyithola. Sibanake, don't forget about them. If I'm so prophet bamaloto uthi ushilo. Lihlaza isivuno sisiningi kodwa bavele kuyintombazane omncane okuyiteenager kuchama kwisivuno. Mchama uyadestroya. She was naked and naked. Then God said, batshele, let them focus on teenagers. They are the future of this ministry. If bekhona ama-teenagers emaningi la, bengizowabeka izandla ngisebenzise wona as a point of contact. Nginoma engekho amanye, but ngisebenzisa lo ukukhulekela abanye. Bengiqeda ukuthula siwabiza wonke amina, then we're going to prophesy and declare phezu kwabo lokuthi iy'ngane ezayo mthonje mfundiswa lethwa la lezana ezoqhala zizobavame zizobafundisi odokotela zibothisha zizobe yiyo yonke into kulafuna lezana sizophuma through the power of the name of Jesus Christ, thy son of thy living God. We are what we are ngenxa kaNkulunkulu. Siyi-product yemthandazo ekhulu. Hallelujah. In the Garden of Eden, they came Jesus Christ at Gethsemane in the garden. Hallelujah. Funda mafunda mfethu. Nangu Jesu. Yes. Sesiyathandaza. Wathi kubafundi, hlalani lapha. Wathi bafundi hlalani lapha. Ngisaya kokhuleka. Ngisaya kokhuleka. Wathatha uPetru namadodana amabili kaZebedewu. Wathatha uPetru namadodana amabili kaZebedewu. Nalelo mambishop wayithatha kancane le meaning. Because it was 12 of them. Ehamba nabo eya to the garden. EGethsemane it was 12. It was 12. Even though wengena abafunda bokuthi there was many of them. Sometimes was 72. Sometimes wawuyinqwaba. Kodwa kukhona eclose at 12. Because in 12 yama tribes of Israel. One choose according to the tribes. Ama Israel. Kodwa uma esefika khona lapha ya washiya wasondeza i-23 ngoba nasemthandazweni ma ibandla ngiyalibona nje ingakho phela ibandla uma kuthiwa kubiza umthandazo mzukulu akufiki nomba ungakanamama akufiki nomba la mthandazweni uyadlala la kusona iphathi la uma khona iphathi la kuzoba khona abaculi kuzoba khona othina ngisho lapha ngabe kufake ngisho imoto la kodwa uma kusemthandazweni kufika i-3 khona uphetho and sons of Zebedee. Ngazucasula even nami in my church we are very many. Kodwa uma ngibiza umthandazo ngijwayele nje ukubona uPeter and sons of Zebedee. Bapho mama bebandla they are not there balele emakhaya. Labafana bakhale njengoHana uma kuvaleke iy'mpela seyivuleke balele emakhaya. They don't care about someone ofanele azalwe and prophesy to the church. Balele. Obaba bafanele bakhale inyembe zabo baphakamise izandla. Obaba they are not there to be found on prayers. Ngoba bengatholakali mambishop kodwa ngomhlobo. zebandla. Futhi ibona abasekomitini laba bangaconnecta. Ungamfanda umuntu ekomitini ongaconnecta nazweni. Jehova. Because emthandazweni bazalwane yila ubona khona uKristu. Umthandazo uthandaza ukushintsha. You become like him. Akusiwona umthandazo ungazokushintsha. Umsebenzi womthandazo is to change you, not to change God. No man, no woman can change God. Inhloso yakho yokufasta nokuzomthandaza ukuthi kushintshwe wena, not God. uNkulunkulu akashintshi, the same yesterday, today and forever. Wena ushintshayo. Jakobe wabambana noNkulunkulu. Wawelisa unkosikazi, wawelisa ingane, wawelisa umfo, wawelisa, wabambana noThixo until God said, "What is your name?" Wathi uJakobe, which means a deceiver, umkhohlisi. Wathi akusasikho igama lakho, you are not a deceiver anymore, but you are Israel, because in you you are new, you are new. uNkulunkulu ba uhlala naye kwi-fasting nasemthandazweni. Phela i-fasting, fa ufast uthandaze, uma kade ushaya ku-WhatsApp usengiyeka, kushintshe wena. Ungathi umama olala othandaza alale ngo-8, athi uNkulunkulu manje usuyavuka nango-12 nasekuseni, ubeka abantwana izandla, kushintshwe umthandazo. One, it's a dialogue, it's between you and God. Uyathandaza ulalele, uthandaza ulalele, uthandaza ulalele, aphendule umkhuleko. Asithandazi nje kuphela singamuzi ukuthi uthini. Sithandaza kube kuthiwa thulani bafana beyinsimbi, thulani ma-worshippers, asimuzi uthini. Ekhona uMabhengu athi kuNkulunkulu nginani. Emthandazweni. Emthandazweni uyalalelwa. Hawu, bakhuluma kusona. Niyafunda, siyafunda bazalwane. Yabo kufanele aphume la engashintshwanga. Jakobe wahamba nalomuntu, washintshwa, wahamba eselimele unyoko. That's a character that khuluma ngayo isiqu. That's a character. Before ebamba noThixo, he was walking like an ordinary man, umuntu obuselwe nakho konke. But uma esephinde emuva to the wife, to the sons and daughters, and went to the enemy, wehamba eseshintshile, eselimele unyoka. Umthandazo ushintshayo emthandazweni. It will be a pity uma ungaphuma la ungazange uzushintshe ufane nakuqala, bese sizomemeza bezomemeza. Bezomemeza. Abo Peter, where's Peter? Abo Peter, where are Peters of this church? Where are the sons of Zebedee? Baba, bakhona nabekho. Cela ka idesela ngaphambili. I'm just joking. Where are the leaders? Uma kuyoshintshwa, uma kuthiwa ngelanga kwaba khona i-argument sesinqobo. If you read the book of Acts, uma khona the argument was one thing yokuthi abafelokazi bakithi abasanakeleki, kodwa labapostoli enithunywe imendate yokushumayela, lida abathunywe basho, "No, not us, asikwazi ukusuka sizohlala ematafuleni sinake the affairs, izinto zesonto, kodwa choosani abantu among nina, and laba engizobachuza must not be an ordinary man, abantu abagcwele umoya." UStefan was one of the people that was chosen by God, chosen one thing, egcwele umoya, nawenza ama-miracles and wonders. Ama-elders kufanele avuse ishoso. Ngoba kwama-elder athandaza ozela ngomhlongo elaphaya engasegethweni, kuphela upetrol emotini, athi uyafona, kusho i-elder ephatha imali, ephatha i-financial, ithi ngisazobiza ibandla. Uzobiza phi ibandla umhlongo efelwe ithayi emgaqweni? Thatha imali kubaba usiyeke phansi, mara kuseyakho mali yebandla. I-elder engathandazi. Umama uyoswela ichicken athi elinde ukuphila kwenye ilanga. Kodwa khona umuntu ophethe imali ngoba kanamoya. Bakuhamba ngamathaya angashintshiwe, azamoshwa, azabanjwa ama-traffic cop, athole ithinto ethaya, kodwa kunodokotela nothisha. Mhlawumbe nganamakhansela, I don't even know. Abafakela abadumile umzulu abambe goli. Abantu abafamous ngisho ko-Facebook, abantu abathiwa ngisho ku-TikTok, abantu abalandela inqwaba. Kodwa ubaba ashode ngethaya. Ngokumoya ushiwe le wakhethwa abantu ngokuthi udokotela uthisha wafaka isikhundleni engenamoya. Ubaba ememezela sami sibeke imvuselelo nomzukulu ekhuluma ethi hey ubaba ukhulumile ubaba semvumile asibeke imvuselelo sibeke imvuselelo bazobuza into eyodwa nje ibudget yebandla ithini ngokubeka imvuselelo ibudget ibudget yona imphefumulo into esinikezwe izulu into le ebhalwe lapha ku-28 no-19. You therefore teach all nations, baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Laba bethunywe to go and preach. Silinde ikomiti lebandla liqale check. Mina lahluleka ikomiti in my church because ngisho ama-offsides ngingena ngomlomo. Angilindi system. Inzima. I'm untouchable. Angilindi intele. Uma uNkulunkulu enganginika i-keyboard, enganginika u-keyboard player, bengekho, don't worry, I still have my legs. Ngingena emzini womuntu. Ngithi ukhona uJesu owafelayo. Wabafela bonke ukuze baphileyo, bangaphileli, baphilele yena owabafelayo. Baphenduka abantu basindiswe bathathe lande ibandla. Peter and two sons of Zebedee. Ibona uJesu abasindiswa uJesu. Enye inani ehlala kude. Ngiyezwa nomsengiyakhathala. Ngimthatha kancane uPeter. Who was Peter? Peter was going to be the leader of apostles. Lona wesazobe leader of the eight church. Go closer to Jesus. Who knows who are the sons of Zebedee? Babaza amagama. One was John and the other was what? James. Amen. John ilona owayezothola isamo after Jesus is in the book of Revelation. Wathi ngabona ngangikumoya, ngathi ngikumoya. Ngangikumoya. Okhangela ke mhlobo njengoba bezivu. Athi ubuso bakhe buyakhazimula njengolaka. Athi ugqoke ingubo emhlophe eqwa engenasici. Athi uphethe intonga yegolide ulusa ngazizweni ikhamusha ngaya. Lolo wathathwa wafakwa hawu bazalwane khumbulani phela wafakwa edramini lafakwa lishisa wagingqika ngalo bese bambulala wangafa wathathwa wafasa endaweni evalekile wezwakala enzindemo ethi ngathi ngikumoya lutho uhlale noJesu wesinqo bonke abenshumayela ngabo nebashoyo abangubephambanisa vele akawi umuntu ohlangene nenkosi akweki uthi usasa nokuthi akushaya ngentombi itshe ngiyakwazi I have someone special his name is Jesus Christ hlaleki uma uthi ubamba ibhodla labheka kuthiwa who are you Ngathi ngisenza uthotsana ngelanga ngiseThekwini kade ngiyoshumayela athi sishumayele e-Adams bashumayele e-Adams uma ngibuya around 11 kanje ebusuku angisenandawo sozenjani angisenandawo umuntu ehamba ngimusho ngegama ngoba lo mfundisi kadawa kade ngiphelezelele wawa la ngabaze ebandleni lami ekhuleke ngisho lo mfundisi adenza imangaliso uma esefika la eklabhini ngabe usiyadawa uyaphuza wangena nami la eklabhini waphuza engithi ngilinde kusekuseni it's 11 o'clock kade profetha eshumayela lento aduyisha amakharetha yama-gift kade ikharetha yikho kade eshumayela eprofetha iprofetha ayisabisabisi. Engasizi ngabantu babhuti, angiphilanga isami. Kade enza imangaliso zonke. Ngangithukile eklabhini, ngithukile ukuhleka nje khona amantombazane amancane agqoke iketi ahlala eduze kwakhe. Ngangishokhi kodwa nginde kuse ngeke ngime emnyango ngaze ngifele emnyango. Ngaze ngifela eklabhini nakhona ngimicilwa ukuthi ukuthula kunakho ngilinde kuse kusama kuse ngabothi ngoba ngigqoke isheti ngalikhumula ngasala ngesikibha ngazama ukulifihla nje ngasala ngesikibha nangabhamba kancane ngasenza umjitana nje ngangakuyikhawunti ngiyithengela nje noma i-coca cola kwaqhamuka intombazane yangithinta la yekhaladi yathi you not like us awufani nathi. Hey, ngibona kuhlula ngikhaladi nje you're not like us. Ngabothi ha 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 ngisendaweni katshwala kodwa yena ngiyabona angifani nabo. Ngathi uNkulunkulu wami Jesu awufani nabo. Ngabekezela kwase sengingagoduka ekhaya. Funda ivesi singangeni indaba sifasane ke vesi. Uthi ufike umzoko nendaba. Asivesi. Wathatha uPetru namadodana amabili kaZebedewu. Wathatha uPetru labo ababevele besazophatha umsebenzi. Kwasazozalwa uPaul bafunde Peter. Wesazolida a very big church lokuqala ibandla likaMoya oNgcwele. Kwafaka be closer to Jesus. Wayesazofa kabuhlungu azikhanda kubheke ezansi inyawo ibheke phezulu. Athi let me not die like my king. Angafi njengenkosi. Kwafanele abe seduze kwenkosi. Funda mabrother. Sesiyathandaza. Waqala ukuba nomunyu nosizi. Lithi waba nomunyu waba nosizi. Khona wathi kubo umphefumulo wami ulusizi kakhulu. Khona wathi kubo umphefumulo wami ulisizi kakhulu. Iframe wethu sisafana. Kuze kube sekufeni. Kuze kube sekufeni umphefumulo wami ulusizi kuze kube sekufeni. Hlalani lapha nilinde kanye nami. Hlalani lapha nilinde emthandazweni siyalinda. Abadabela bonke manje abacabanga ekhaya. Sebecabanga imbhedo uselayo emthandazweni kuyalindwa. So esize emlindweni wena wabona umlindelo. Sengiyakusiza ukuthi wesona lesothandaza. Angazi bese siyothanda manje khona abantu awuzolinda. Ngibonele mzulu wathi 7 o'clock until late. Sophuma ngo-7 mhlawumbe njalo. Funda ivesi. Waqhubeka ingcosana wawa ngobuso bakhe wakhuleka wathi baba uma kungenzeka akudlule kimi lesitsha nokho kungabi njengokuthanda mina kodwa njengokuba uthanda wena. Bazalwane, this is very nice. The Bible is very nice. Yabo lingaphezulu ukuthi kulandela umprofethi oserious. Limnandi kodwa ukuba kuyabuka ngoba isitsha sidlule. Kodwa kungenzeka intando yami let your will be done. Jesus himself, God himself. Athi John 1 verse 1 iqala wayikhona ulizwe, ulizwe uNkulunkulu wakwaveleka ngale kwakhe akuvela ngalutho. Wafika isikhathi sokusaba. Amen. Wafika fear yokwenza imayindithi yokuphilisa icebo yokufela abantu ezweni lapho Jesu wenzela into yodwa emhlabeni wezofuna abantu wafelwa isikhathi sokusaba kodwa washintsha ngoba esemlindweni angenze intando yami let your will be done. Funda my brother. Cela bonke abazela usukume ngenyawo abasazela ngoba usele kunqakiswa imoto bunqake imoto noma kuthiwa hayi indoda izothanda yebo phapha awuzeli. Mafika uthi nala izogula memeze ngabe umndeni yakho ubalekele into strong which is the word of God. Kuyadlula izulu nomhlaba kodwa izwi lakhe limile unaphakade. Uthi uDavide izwi lakho is like a medicine in my bones. Nginukuphila kunekhethe une-sugar diabetes unesifo sokulala noma ngishumayela uyaphila. uDavide izwi lakho it's a medicine in my bones. You will live longer because of this. Sesina 40 na 40 years uma 1982. Amandla athi amfana na 26. Zubona sagiqa abantu. Enkantolo nezwi. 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 Ngiyakubona nogcwele umhlabeleli. Ngizokufuka umhlabeleli nje. Hey, onalizwi vuka vukizwe vuka umhlabeleli. Ngizothi vuka umhlabeleli nje kaBenjamin Dube. Bow down and worship him. Worship him. Akuvukiswe. Kuvuka uBenjamin Dube. He died for nobody. Akuvukiswe. John 1 verse 1. Wathi uNkulunkulu eqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi kuNkulunkulu, ulizwi kuNkulunkulu, kwavula ngale kwakavula ngalutho, kuvuka izwi phile. Kuvukiswe izibonambi kahle ekhaya, kuvukiswe ugula emzimbeni, uthi ngemvimbo yakhe saphiliswa, kusho umuntu ogulayo. Kuvukiswe ilothu ukuphila inosizi nasengqondweni yakhe ehlulekayo. Fona abantu bathi uyagula, uthi ayangigula ngiyaphila, usho uyaphila emzimbeni kodwa uthi ngiyaphila ngoba unesu. Funda izwi. Hey, funda izwi. Funda izwi. Wayeseza kubafundi. Wayeseza kubafundi. Wabafumana belele. Wabafumana belele. Yabo lento enokuzela yokulala ayiqali ngale ithando zami. Bogogo ade nisebenze mina. Haleluya. Ade nisebenze ningakhuzela bazela ngesikhathi kaJesu. Bazela. La uJesu khona wesibophile isicelo. Ingakho namanje bazela because Jesus is coming back. Sebeyazela abantu. Bazela. Lokuzela kwenzakala nasemabandleni kwenzakala ungathuki inkosi seseduze very close. Ibandla seliyazela. Church sleeping. Seliyazela. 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 Uma kusokhona iy'nkonzo zomama sezodliwa abakhile ne-drink kulandwa iy'ndaba. Ungazi uzothandaza kodwa kuthiwa iy'nkonzo zomama fiwe i-drink namakhekhe kodwa kuthiwa iy'nkonzo zomama kuthiwa siyothandaza sibize uthi wababheka kugcwele itiya. Kodwa kuthiwa sibuye enkonzweni zomama kugcwele itiya. Kuthiwa inkonzo zomama kodwa kugcwele itiya. Thandazwa. Inkonzo zomama kodwa. Amen. Hallelujah. Angithi lapha zamantu zamatende namathambo babizwa lisatheni. You don't trust the word of God anymore. Ngcono uhlale 2 hours kade ngithandaza ngigoduka kunokuhlala 10 hours. Akade nidle. Usho ukuba umuntu oyedwa la wathi omunye umama wakhuluma omunye umama wayihlebela omunye wahleba ngomunye omunye wakhuluma ngomunye wabathi alikho izwi. Ulanda indaba bagoduka basedlula itiya. Itiya one way. I-break you 2 hours. So umama othile kasho lowo mculo oyedwa lowo mculo. Kuthiwa thandaza ba thandaza thandaza. Thandaza. Funda ivesi. Wayeseza kubafundi wabafumana belele. Wayeseza kubafundi wabafumana belele. Yebo. Kanti wathi kuPetru kanti bengelinde noma ihora Wathi bengelinde ihora. Awucabange ma kuthiwa bengelinde i-hour. Awucabange umthandazo show Jesu normal it's 1 hour. Wona uthandaza 3 minutes usuyalala usuyalala uzoguqa. Ziyohlupha ingane zidla ama-drugs ingane nganeyiqombe ngala awukwazi ukubona isingane seyiqombe. Uzoyibona nje uyalala nje. Bakhona umthandazo uvula amehlo kamoya. Ngisho ibandla uyalibona nje sika. Ngisho abazomitha ebandleni ungifuna uthandaza uyakwazi ukuthi yathi kuzomithwa la. Abanye baphethe amabandla, ibandla liphethe umuntu ngomuthi. I-ede nomuthi. Uzolibona kanjani ngoba phela uthandaza. Kodwa kuthi akwazi ede sishintshe nomuthi. Sibambe ngomuthi lo. Wasilale sibambile sihambela usela kamama. Hayi suka. Makukhuluma luyalalelwa. Kanti ibandla lisebenzile ngomuthi. Uyobona ngani ungathandazi? Ngoba emthandazweni kuvulesha amehla kamoya. Read. Sithandaze. Kanti bengelinde noma ihora libe. Kanti bengelinde ihora emthandazweni kuyalindwa. Ihora lapha ekhaya khona into engeke bangiphuca wona abantu bonke emhlabeni abakhona. Ngayifundisa uma ungizala uDelisile ngithi owashadela kaMzobe, ngayi-aplaya emshadweni wami, ngayi-aplaya ebandleni, abanye bayithathe ebandleni, abanye dentona ekhaya ma ngisho u-6 o'clock yonke into ihamba until 7 yonke into stop. Nkosikazi ngamthatha njengengane, ngathi bazozala ngami ngiyekupheka. Hayi baba, ngathi ngiyekupheka, phekela abantu basasenazi ngiyekupheka, wahlala ngikupheka, ufuna ukupheka futhi ube esikoleni ugijima ukupheka, ubuye esikoleni angapheki, usupheka manje 6 7 isikhathi 1 hour kuphela, ngoba la usebenza khona emsebenzini baningi abathakathi, baningi abathakathi, hlala nabo, udla nabo, phuza nabo itiye emsebenzini, faka umama ugcwele umlilo. Thank you. Thank you. Ngathi lapha umhlobo umthandazo sokhula ngitshela amantombazane amathathu wena amantombazane azosindiswa kade ngibona abafundisi basothungane bethi singamxosha ngani umzobe, bathi okunye hayi umzobe mncane asithi uthandana namantombazane, kwabathi okunye ngizwathuma amantombazane ebandla lami umzobe acela ukuwathandazela, sithi umzobe uthandana nawo, afika ngaleso nto afika ndawasi athi ngathi sicela umthandazo, sicela umthandazo bawusikhuleke, ngathi angibabeka abantu zangithandaza ngila talent babeka izandla, bafike umuntu osebonile bengafiki. Umthandazo uvezela izinto. Ngokungathandazi uyozwa indoda yakho kuthiwa isihamba neshende ngale lesilasisi ngoba uthandazi. Umama womuntu abone basisi sacifile ubabili lokho ecela umthandazo yabona poison. Baba kama umbheke ngihamba nawe siyambheka uyambona umbheke udangerous. Abona uba ubona indoda. Engathi abethi Thi. Ithi ngiyalapha ngifuna ukuthandaza. Fight divorce uyibona ikude. Indoda ukushiya uma ushada uyibona ikude indoda ikushiya. Qala uthandazo uyilande umthandazo. Yonke into enzeka spiritual ifezeka physical. Kodwa uma uthandaza unqoba umoya unqobela physical. UJesu wanqoba ukufa umoya ungakafiki. Jesus died before he died. Lento ukufa kwakhe isikeshi esekade afa emaphilini. Esezodlala isikeshi edlalela thina nawe. Besizodlala manje ngokuyiphasika. Nasizodlala isikeshi. Ayifezo. Jesus knew, God knew ukuthi umuntu uzophinda in the book in the Garden of Eden kuGenesis. Ingakho athi besebhedini wathatha isikhulu wamfaka naso. Wahlatshwa igazi. Lento ayivele izokwenzeka after kuyenzeka after 2000 after 4000 years. Lindani nikhule ukuba ninga Lindani nikhuleke ukuba ningangeni ekulingweni. Lindani nikhuleke ukuba ningangeni ekulingweni. Ihora lomlingi selifikile. Sesikhathini sama-devil worshippers. Sesikhathini segeneration ekuzondayo uThixo. Sibantu ngisho ey'koleni sibantu ababukhuni, lindani ihora selifikile. The hour has come. Selifikile. Thandaza funda funda funda, hayi funda ivesi, uyangithandaza, funda ivesi, thandaza funda ivesi. Ungangizwa kahle ngoba ngizwe usekhaya. Umoya uyavuma. Umoya uyavuma. Mampela. Umoya uyavuma ngithi ma. Kodwa inyama ibuthakathaka ntombi endala. Oh, usiyakwazi wakhathala la. Kodwa umoya uyavuma ingakho lana umoya. Inyama kusebenza kanzima ithaka. Umoya uyavuma. Uma kungcono ukulala in the present, kwathi uPaul eshumayela kwalala umuntu wawa wafa, so futhi siyavusa kwashumayela wavusa umuntu efile uPaul, washumayela isikhathi eside kwaze wafa umuntu wamvusa, kodwa wena ngaphandle. Nonke nikhathele, bakhathazeke kakhulu, sikhona zonishumayeza nize nivuke. Yesu moya uyavuma kepha inyama, funda mabrada. Wabuye waya okwesibili wakhuleka. Wabuye waya kwesibili wakhuleka. Baba, uma lesitsha singedlule kimi. Baba, uma lesitsha singedlule kimi. Ngingasiphuzanga. Ngingasiphuzanga. Ngamo Jesus afuna ukuyofa ukuba ke wangcoba asayo esiphambanweni. If Jesus somewhere somehow was afraid of dying, ingakho la usama ukuhluleka, kodwa ngathi uqobo ingoba lona okulandela wanqoba, nawe uzonqoba, ulandela umuntu onqobile. Uma sikulandela wafa wavuka, nathi ukufa kusifikele, sovuka, silandela umuntu owafa wavuka, silandela inkosi eyanqoba. Funda maphela, funda. Wabuye waya kwesibili wakhuleka. Wabuye wakwesibili wakhuleka. Baba, uma lesitsha singedlule kimi. Baba, ukuba kuyagoba isitsha singadluli. Yes. Mayenziwe intando yakho. Mayenziwe intando yakho. Let your will be done. I think the verse is njalo. This goes, let your will be done. Awenziwe intando yakho kumpilo yethu. Let your will be done. Funda mabrada. Esebuya futhi wafumana belele. Esebuya futhi wafumana belele. Ngokuba amehlo abo ayenzima. Ngokuba amehlo abo ayenzima. Ayenzima. Lento eyenza iqala nanikhulekani. Ayenzima. Yes, ayenzima. Wabuye wabashiya waya. Wabuye wabashiya. Ngoba sometimes khona la ubaba ebashiya khona alishiye yonke. Khona ubaba nama-elders kufanele bashiye manje. Sala kodwa bahambe banyuke bashiye. Yangizwa kahle? You never survived in this world of preaching if ubaba ungabashiya abantu. Amen. Ubashiya kudonse uye wedwa ufike lapho engafiki khona ubadonse. Angani uyangizwa ima. Sibuye sithandaze sodwa, sifaste sodwa, sinyuke sinyuke, sibuye sihambe sebandleni siyobadonsa. Sibothi leveli phansi somdonsa. Asizothandazana somdonsa gogo. Ngiyadonsa manje. Sifuna ogogo bakudala ababeshaya ithomo, thomo odlala odlala engaphili. Ithomo yakudala waphila abantu. Le manje bathi uthomo bathi zawona bethi ngogo. In the church. Bavusa umngoma. Uthi umngoma ingoma baba. Bashoda ngamagobongo. And wonke lo msangano ungena in the church. Enziwa abantu abangakholwa nabakholwa nabona Sunday. Hey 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 hey. Jabula. Bekudala kuphila abantu. Ngisho ngogogo kuvuka umuntu efile. Oyishosha suka hamba. Hayi manje. Ezangoma. Ubona sathi ufuna ubothi wena yazi sawona sikhonza la. Bekezela phela sifuna ukuya ezulwini siyabekezela sobadonsa. Nangu umuntu wesasalist bamela ukuthi masekhona isasalist. Lapho bethe abekho. Funda ivesi. Ngeke ngishawe la esekhaya funda ivesi. Ngishawa ngaphandle. Khona wafika kubafundi wathi kubo, Khona wafika kubafundi. Nisalele namanje. Nisalele namanje. Niphumula, bhekani ihora lisondele, iNdodana yomuntu izamkhatshelwa ezandleni zezoni. Awungiphindele lo verse my brother. INdodana yomuntu isiyamkhashela. Wathini before asho njalo? Khona wafika kubafundi bakhe wathi nisalele namanje. Khona wafika kubafundi bakhe wathi nisalele namanje. Niphumula, bheka ihora lisondele. Niphumula boma bogogo bobaba zinsizwa ihora selisondele. Kakhulu ebusuku. Futhi ngiyazi ukuthi ngathi manje ngiyaprofetha kuphela. Mina ngiyazi ukuthi inkosi yethu siyabuya. Ngiyezwa. Ayikho into engafezekile. Abantu manje bayithanda. They love themselves more than God. Bafuna ukushumayelwa manje, abantu bafuna ukushumayezwa abantu ababathandayo, people who are famous. Ama-crowd puller without God. Funa motivation speakers without people preaching the word of God. Abantu babe-saved, baphenduke, bashintshe izinto zabo. Umotivate abantu inqwaba kodwa ungashintshi ngaseliso onesoka usanesoka. Uma washumela njengomqondo wathi intombi nenze umnyama nokuthanda kuhlala kuthiwa uhlaza. Uhlaza, uhlaza kanje. Ngapha noma uhlaza. Ukuthi umuntu ahlwaye lesono. Uhlaza. Uhlaza kanje. Ngoba usuwasha isono. Base bakhiphile into uhlaza. Ithawa lephiki into ihlaza. Uhlaza. Hlala nentombi uhlaza. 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 Bafuna ukujola bekholwa. Badumise amajolana. That's what they want. Ngisho bakuphuzile kwiposition ngoba esebenza kahle nemoto enkulu eseyabeka kwiposition lokho umuntu ongenamoya engathandazi ongafast ongenawo umoya lokuqhuba i-vision of God nokuqhuba umsebenzi wakhe owucinizela ube ndawonye abeke kwiposition ngoba babeka amaposition moya. Kodwa guess what? Jesus is coming back very soon. Sisihamba. Sihamba. Sihamba niye ePhasikeni. Hamba niye. Nimali nibeke nompako. Mhlawumbe ngisaya. Izofika inkosi. Msale nesikeshi yokuthi nibe number 1. Izofika inkosi. Izofika. Izofika inkosi. Mhlawumbe bengimshumela ukugcina. Ogcinile emthonjeni. Mhlawumbe mina, mhlawumbe ulinde omunye wena kusasa, umgqibelo ulinde inkonzo yaSunday, ngeke isafika, ngeke isafika, ngeke ingafiki. Ihora nomzuzu asiwazi, asiwazi, asiwazi. Mhlawumbe usazophenduka ushintshe, mhlawumbe kusasa, mhlawumbe ngeke sakufica, ngeke sakufica. Iwona umzuzu nehora leli for you to change and see the master. Njalo uma ngiphambili ngishumayela ngathi okugcina, vele ngeza ngokugcina. Ngenza ngokugcina. Now I feel it as ngokugcina. Ngicabanga ngoba bengigijima ngemoto, mhlawumbe ukuthi ngifika la nje. Kuthiwa well done. Khulume kahle emthonjeni. Bathi abalinde kanti sengiyabuya. Mhlawumbe ufuna ukuseva kahle lana, uthi 3 years or 5 usazokwenza somewhere, mhlawumbe ngeke kusafika. Enza kwenzisise like there's no tomorrow. You are the last. You are the last. Ugcina. Uzofika nabo bonke abapostoli bonke, kwangathi uJesu uyabuya, bafa bonke ngathi uyabuya, akazange azabuye. Bashumayela nge-passion yokuthi uyabuya, kanti akazange azabuye. I wish the passion ababenayo nowayithola mzwana uqala ukholo ngathi wagijima nayo even namanje. Hallelujah. Hallelujah. Funda verse sisathandaza. Feel. OJohn Jileka abaqala i-FM baba bamhlobo kuthiwa baswele phesheya, beza la eGoli, beza ney'ngane zakhe, enikezwe umuzi, umuntu wamnikeza umuzi wahlala. Wena mtshethe okhulekile kwangathi uzofela la. Uma uyizwa indaba yakhe, kuthiwa ngisho kuthiwa wayethi ngisho esesitimeleni abantu bagingqike phansi baphile esesitimeleni, engazange aze abathinte, because ubukhona ubuNkulunkulu babukuye, baphilisa abantu engabathintanga. The founder of this church. Kuthiwa de kwakhona i-disease, isifo esasikhona that time, wathi sithatheni nisifake la emzimbeni wami ngendlela enoNkulunkulu ngayo, kwafa isifo, i-disease. Ungayithatha i-AIDS uyifake, uthembe uNkulunkulu. Mama wami, mama, ungakwenza nje manje, thatha i-HIV and AIDS, ngidonsa ngiyigade uthi izosha. Sizalwa abanye abantu ekholweni abakholwa, even ngisho unkosikazi wakhe wagula waze wafa ebhizi esebenza. People abekukholwa ungathi akanankosikazi, akanengane. Laba manje beke bashada labafana abancane, ngisho batefa into ongayazi. Angikwazi ukubosela umama ukuthi bazoshonela emshadweni, wayengcono indlela ekhona ngakho washada, bewashada ubacikile. Mina unkosikazi wami ngimthanda njalo, noma ngiyothandazaphi, noma ngafaka ngo-12 ngaphi, ngo-12 ngifaka irawundi, utho ngathi lonke ngemoto, ngihambe ngihambe ngithandaza ngize ngibe ngo-3, akathi fu. Ngathi umfazi wecebo bakuyaphi? Daddy, where you going? You need to, basho ngesingisi, to give me time. Kodwa wena ushadile umuntu obizwa umuntu wasezulwini. Umuntu wasezulwini ugqoka amaringi awu-2, ugqoke i-ring of covenant nawe, ugqoke i-ring yaThixo. Ungaxabani nomyeni wesibili. Dedela indoda enze the will of God. Washaya lo bizwa yamaphoyisa egcwele. I believe this. My brother. Sukumani sihambe, bhekani ongikhaphelayo usesondele. Sukuma sihambe, ongikhaphelayo usesondele. Iqhubeka kuthini? Khona iphathe igejile, I don't know, lithi wakhula umhlongo kwaze umjuluko waphenduka igazi. Ilo phatha ngazi uyijobe kanjani, ngabe ngikhuluma kula ngijobile. I love that baba, because egadini eGethsemane, sithi egadini, angithi mama, uma ufunda kahle ngaleya gadini, khona into oyitholayo futhi khona. Kuthiwa kwakhona iy'hlahla ze-olive oil. Yangizwa mama? I-olive oil isihlahla sasikhalwa sikhipha amafutha. UJesu wayokhalwa, wayokhalwa before afike eqinisweni. Kasikula sikhamba nathi. Athi Nkosi ngesikhala. Sikhipha ujuice. Lodinga abantu abantu badinga ujuice. Badinga umuntu okhalile. Umuntu ohlulwe yizulu. Uma abantu bami ababizwa ngegama lami. Sukume sime ngenyawo. Sengifuna sikhuleke. Want all the teenagers to come here and stand before me. Funa uNkulunkulu asikhale. Siyathandaza manje. Hayi, ngizomnikeza umzukulu ngifuna sonke sikhuleke. As I pray, I need all the teenagers just stand here before me. Because ibandla liqale lula izandla lule nini. We are using you all guys as a point of contact for all the teenagers. La usathana athi uyaqeda sifuna niqhume. Nabangekho la sisebenzisa nina as a point of contact. Bralahuse la bahada la mahadaya. Zelakhula hasia la mahadaya la mahaduya. Zelamaso la mahula. Ngiyacela nje baba bonke silule izandla silule nkolo. I need all the leaders uma wama umhlomo na bonke omama bagijima bakhuleke phezu kwabo. Bababiyele cela bonke omama bomthandazo omama bebandla abakhulekayo la ebandleni umuntu okhulekayo bazokhuleka sizothi hayi laba bazoqhuma. Hallelujah. Yonke into engazama ukugqashula nokuqeda ngalama teenagers but was saying no to these ones. These ones shall live. These ones shall fulfill the plans of God upon their life. Laba bazowothisha, bazowodokotela, bazowamaloya, bazobekona konke uNkulunkulu afisa babekona. As omama babeka izandla, ibandla lonke liyathandaza. Omama babeka izandla, sesiyathandaza. Umnyusele nje, let us all pray. Shalamakhula bahuya. Lamahanda lamaya namahu. Lama. Lama. As we touch you, but the Holy Ghost is touching you ahead of us. In the name of Jesus, the Son of the Living God. Kula mahula basamaha. Laka, lakosha lebetana mahula. We pray for their destinies. Kala mashala makula mahula. Lakana mahula maha. Sela kula mashia la mahula mahana la masia la maha. Sela makula mahula mashala makala mahula maha. Ela sala maha kala mashia la mahula. Sela makala makula mahana la mashama. Ningahlala phansi sala makula mahaya. Ngiyafisa ibandla lonke liphakamise izandla. So siyakhuleka. Before me, I will give ubaba wethu ubaba uMhlongo. Uma ngiqeda la, ubaba ezokhuluma isibusiso ukuthi whatever sifuna ube yona fanele sibe yona. Hallelujah. But I want all of us, wonke umuntu okhona avala amehlo akhe abhekise eNkosini, athi, "Nkosi, change me, shintsha mina Nkosi." Kulo mthandazo edesiwenzile sothi, "uNkulunkulu shintsha mina," let your will be done, let your will be done. Esisho njalo ngisho uNkulunkulu ethi abanye bazofulfill the assignments of God that is upon, like Jesus Christ himself wayeGethsemane eyotshalwa ngoba sezofulfilla icebo likaNkulunkulu kwimpilo yakhe. Uthi omunye umuntu obhala kahle, the greatest failure in life is to die without fulfilling the purpose of God. Iphutha kungawuhamba emhlabeni uzufe ungalifezanga icebo. Lithi iBhayibheli u-Enoki at the age of 65 wahamba noNkulunkulu until he was no more. Ngizwe uNkulunkulu ethi manje kunabantu abanama-assignment abo lana abawanikwe uNkulunkulu, kodwa namhlanje sibephenduka bephendukela eNkosini, lawo ma-assignments, they will fulfill those assignments, they will fulfill those assignments, they will fulfill those assignments. Hallelujah, hallelujah. NjengoSolomon ezofulfill i-assignment kaDavid. Hallelujah. Kunama-assignment esowaqeda ngenxa yokuthi cela umuntu uthandaze, uma kuthi khale khale, uma kuthi guqa guqa, uthi, "uNkulunkulu ngicela uqede i-assignment," futhi ungashoni ungekho eceleni wayiqedanga assignment, futhi mbuze wambiselane, "What is my assignment? What is my assignment?" Ay, bazalwane, angazi ngisho umoya kaNkulunkulu uthi bengiqeda la, ngicela bonke abantu ababisiwe bazoguqa lana, ubaba azosibeka izandla. Sicela ukuthandaza umthandazo we-3 minutes. I need all people who are called. All people who are called. If you are evangelist, you are a preacher, you are a worship team, those people, you are guys who are called. Ukuzophatha umphongolo. Hallelujah. You are called. Don't say you are not called. Ungadideki, ungadideki ngathi ubiziwe. Fanele ube ubishop uba ube into enkulu. Don't worry, you are called. You are there because you are called. Kunento uyafuna ukuzoyehlisa manje ngesikhathi uba bezosikhuleka, kunento ezokwehla thina, ezokwehlela abantu ababiziweyo, bazoqedela amacebo kaNkulunkulu, bazofinisha ama-assignment abo. I need all people who are called. Noma kuthiwa ubizelwe la emsebenzini, we-elder, winoma yini ubizelwe la ethunjeni uyayenza. If khona into oyenzayo la, ngicela uma ngiqeda la, noma ungabuza kuyimanje sithandaza nje, uma uthanda ungabuza sithandaze ndawonye la, uqale nje uthanda sibe kanye sibe ndawonye la, sobe sesinika ubaba mqande sithanda, kodwa ngifuna sisathandaza bonke abantu bathi, "Nkosi, change me, change me, change me. Let me not be Jacob, but change me." Kuba ngibo-Israyeli and finish my race. Cela phakamise izandla. Umthandazo wokuphenduka le. Khala basuya labakhula. Bengiqeda nje, all those people who are called, please stand before me.